Ma, yazi ihlo lami lelangala libuhlungu. Nginani la? Hawu, unenhlokosela. Inhlokosela. Yo. Ma, iqedwa ngani inhlokosela? Uhlikihla ugwayi wengane. Ngihlikihle itololozi. Ma, ngizoyithatha mina ingane yomfana. Hey gogo, uma umuntu bekufuna phethe le nkomo ishekele encane yokunana athi awukho. Good. Wenze kahle kakhulu. Ngikhathele nje lo mfazi. Ha. Ayo, lenhlokosela. Angitazi siqhatha kanjani. Ma, una sure ukuthi lento yokurabha itololozi la iyasebenza? Hayi, anginayo isho. Phela mina ayikazi ngiphathe. Futhi ke mina ngiyageza emthandeni. Ma, sekuhlangana phi manje ugeza ngoba phela la thiwa lento ikuphatha uma une stress noma ungalali kahle. Awumeke. Phela wena ulala ngo9, uvuke ngo12 emini. Awunayo nje inkinga ungalali. Uzobe ustressiswa yini ke emthandeni? Awucabangi mhlambe ma ukuthi ngilala kuze kushawo 12 isona stress mhlambe? Hayibo, mthandeni. I-stress nje asilalisana. Awukwazi nje ukulala uphethwe i-stress. I-stress masikuphethe kuba ngathi khona inalithi ezikujojayo. Gogo, hlebo walomuntu unaso stress. Kodwa lezi ezimthotayo akazizwa. Ya uqinisile mshelami i-stress nginaso ukuthi nje angitshengisi ya. Akazizi inalithi because unamafutha angifikelayo. Manje mama ucabanga nje umuphi umfana omncane ongangisiza ngalena? Nangu nje ulo. Oh. Woza. Oh. So lucanga ba yini mesimdala? Cabanga ukuba udokotela wamehlo. Dokotela wamehlo? Ya, futhi ngicela ngabasiza la ekhaya all Friday. Awumtshele malume. Hayi, iyanetha nepatient. Malume. Asicabanga babayi. Hayi. Ngiyabuka la. Umuntu uyakhohlwa nje. Ukuthi uyabona ngikamehlo. Ingenxa yami. Hayi. Sose. Ngeke. Ngamane ngihlale nepopom leli.